abambile engicela ukuthi ngikhulume ngalo kafushane bese ngikhuluma ngezwi namhlanje. Kunezinto eziwu-4 engiyibambile mina engicabanga ukuthi beyizona isiqiniseko kuthina sonke. Kakhulukazi lezi zinto ngifuna ukuyibhekisa kuwena uma ngabe uJesu usumamukelile waba yinkosi nomsindisi wempilo yakho. Number 1, sithola isiqiniseko sokuthi sisindisiwe ngokholwa nje. Ayikho into enhle ewumsebenzi engiyipresent enkulunkulu ukuze ngisindiswe, kodwa ukukholwa okungenze ngasindiswa. Ayikho into engathi mina I will represent this thing before God and it will be worthy that God may receive my praise, but believing in Jesus Christ alone, it is what has pleased God, and my sins have been washed by the blood of Jesus. Ngokholwa uKristu Jesu. Lithi noNkulunkulu awuvule bafo ngisamarize lento Ephesians 2 verse 8 and 9. Introduction yami, just these few verses. We have been assured, Bazalana, that we are saved by faith in Jesus. No work, awukho umsebenzi esiwenzile in order for us to be saved, but for believing in Jesus. Uthi uJesu mangabe khuluma kuJohane chapter 3, uthi lona lowo okholwayo indodana kaNkulunkulu uyoba nokuphila okuphakade. Ngifuna ukukhuluma mina nomntwana kaNkulunkulu okhona la osemamukela uJesu ukuthi wena unokuphila okuphakade okugcinelwe uNkulunkulu. And kusendaweni ephephile because la ukhona amasela wangeni khona. Inundu ayingeni khona because it is in the hands of the Lord. Hallelujah. Hopefully for Ephesians 2 verse 8 and 9. Verse 8. Hallelujah. Ngokuba ngomusa nisindisiwe ngokukholwa. Ngomusa sisindisiwe ngokukholwa. Nalokho akuveli kini. Kuyisipho sikaNkulunkulu. Akekho umuntu ongama la athi Jobeli uyabona njengoba nila nisindiswe ngenxa yami. But by the power of God isipho esivele uNkulunkulu sehlela kithi. Ngokukholwa sase siyamukeliswa. Akekho umuntu ongayibonga athi mina engenzele, but only Jesus did it for us. Qhubeka mkhasemani sakhona isalani. Verse 9. Yebo. Akuveli ngemisebenzi. Ukuze kungabibikho ozibongayo. Akuveli ngemisebenzi ukuze kungabibikho oyibongayo. Ukuthi wena impilo yakho uyiphethe ngobunono buhle. Ukuthi wena uhamba umkhosi omhlanga buhle. Kodwa kusho lokho ukuthi ngokwenza kwakho lokho uzosindiswa. Uma ngabe ungakhona uJesu uzoya nabo umntombi bakho kwalasha. Uma ngabe ungasindiswanga ungaphendukanga, siyakhuthaza ukuyiphatha kahle. Kodwa kwanele umuntu engakhona uJesu to live a righteous life, noma a clean life is not going to help you if you have no Jesus in your heart. If you don't believe in the Son of God with that righteousness of yours, you will not see God. Everything starts with Jesus. Everything ends with Jesus. Hallelujah. Amen. If you listen to kakhulu umfundisi umzobe when he started to speak, uthi zasingafanelekanga bazalwane. Ayikho into thina ebesifana yazi mongwele kuseni ngiya prepare for inkonzo. Uthi umongwele enhlizweni emjoweli. Thina kakhulukazi size sintundu. Sibulawe thina ukuthi siphuma kwisizukulwane vele sase simkhohle uNkulunkulu. Saqala imkhuba namasiko nendlela le yenqubo yempilo entsha. Sazalela kulokho thina sakhula singamazi vele uNkulunkulu. Sitshela ukuthi into right le. Uthi umuntu baba amayichaza abamkhulu nabazalwane uAbrahama wayewumfana omncane elithi iBhayibheli ubaba wakhe uThera babekhonza ilanga. Uthi wabangesiko babehamba beyokhonza ilanga. Uthi omunye umfundisi bexoxa uthi ngeli ilanga uAbrahama wambuza ubaba wakhe wathi likhonzwelani babilanga. Wathi uAbrahama lithembekile liyaphuma every day liyasikhanisela nezimfundo zethu izitshelo zethu siyakhula ngalo. uAbrahama wabuza umbuzo baba wathi baba ngifuna ukubuza ngiyabona mina ilanga niyalitusa. Ilanga lona ladalwa ngubani?